Uyangibuza noma uyangitshela ma? Ngiyakubuza. Cela ukukunika inhlonipho. Ngiyaphinda. Isizathu saloko yini? Ngiyathanda ma. Khona inkinga? Wakwakuzaphi mntanami lokho ukuthi khona umuntu okathandana nezingane ezilamanayo zonkosikazi oyedwa ezalibele nesodwa. Hawo. Wakwakuzaphi mntanami? Ma phela ngiyabathanda kumele ngenze njani? Angithi lo munye washada ngithi waganwa. Sengihlukene naye nalokho futhi wawunenkinga nami. Mase ngithola lo munye ke sekukhona inkinga ma ufuna ngenze njani? Bungeke usathola abanye. Cha ma befuna ngithathe wena. Cha uthola abanye. Hayi ma ngeke. Bakhona abanye abafana. Ilabankashana kaMenzi yaphuza umlaza ngameva ninabendlondle nophaphe ekhanda sibingelele kuyifundazwe zethu zonke khona eNingizimu Afrika le iBlack Live TV kanti ke igama lohlelo iso ngeso sisehlane ke ngani zakwethu kodwa ke sizosebenza ngoba sisawuthini impela khona magasela intokazi enhle nje ehlale ngihamba nayo la eduze Gaselo Awufuni ngisebenze into ithi le intro yakho. hayi iphelele nje ngana Okay ngokhulitha ngibingelela abantu. Okay nama ngibingelele khulu ithoba ngicela ukusasa lethoba kubingelele mbukeli weBlack Live TV kwisiqephu sethu esithi isongeso angihambe ngedwa ngihamba with my king njobe sechazile ke naye uyasho ukuthi sisebenze lapho kodwa kubalekile bafethu ukuthi siza abantu okunye nokunye sokubona emva kwendaba right. Yeah right. Ngokhulu ithoba ngicela ukusasa lethoba ngibingelele uma sawona mawunjani. Yebo sabana ngani yami. Ngiyaphila siyaphila futhi somndeni wakwaLuqa. Kubalekile lokho bakwazi. Kubalekile. Ngokhulu ithoba mawami ngicela bandla ubingelele umbukeli nje uthi sanibonani babukeli emva kwalokho bese uyasho ukuthi uma umbambani and ufisa sikusize ngani thina like akwa Black Live TV. Sanibonani babukeli. Ngizela ka Black Live TV. Ngene ngisize ngentombazane. Le ntombazane iphuma yangena kubafana bami ekhaya. Le ntombazane cha hayi ayizwa ngempela. Ngendlela iphuma ingena ngaye abafana ifuna baqeda bonke. Yathandana nobani omdala. Wase yashona nobani omdala. Manje isiqala ke manje isithandana nomunye futhi olamana nayo lo washona. Hayibo ma. Uthanda umndeni. Uma unabantwana bangakeni? Nginabantwana nje bawu4. Oh. Lo mdala akasekho emhlabeni. Yebo akasekho emhlabeni. Oh wayekade ethandana nayo sisi lo. Yebo. Base bahlukana. Base bayahlukana bashade nenye intombazana. Wathola omunye umakoti umfana. Omunye umakoti. Wasiya usuyambona futhi usephinde uyacaluza emagcekeni. Ngiyambona ke manje uyacaluza lo makoti lo ntombazane lena. Ngiyacaluza emagcekeni akasekho umfana wami omdala. Uma wakabani isibongo mhlawumbe ukuze sikwazi ukuhloniphisa. Mina nguMakhumalo. Oh Makhoms. Okay. So kusho ukuthi lo ntombazane lo ubhizi nje kaKhumalo uyayidapela abafana. So abafana bonke uzela insizwa zodwa noma khona. Hayi insizwa zodwa nje. Ima King angazi angichazela ukhona umuntu okwazi ukuthandana nokuthi lo muntu ngakho ngithi mhlambe wayeuthanda umndeni wonke. Wathi fika yena wathi angizile ngalong bathanda bonke kodwa angabatshela. Phela wasethi mekwenzeka ngisala la. Mhlawumbe mina into engifuna ukuyithola kugogo kungana nokuzwana kwakho nayo intombazane lo. Yeah. Hayi akukho ngendlela engilazi ngayo ikhaya layo. Alikho lihle. Awusilandise ntombendala alikho lihle kanjani? Ya kukhona okukhulumekayo ngisho nasemasontweni ukuthi hayi uma wayo intombazane cha. Wenzani? Akayena umuntu oyiphethe kahle nje ngathi unamakhathakhathana. Oh. Manje nagogo usola ukuthi nontombazane uze ngamakhathakhatha emzini wakho. Kuyacaca nje ukuthi phela ngiyeke umuntu aqale enganeni endala. Ubhuti wakhe lo useyaphinda futhi manje usengena kulenye ingane futhi. Ukuthi vele ushithi akhona lamakhathakhatha. Manje wena gogo mawubuka undodana lo asemthathile wesibili uyathatha lontokazi sethathe wesibili. Lo asemthathile wesibili. Yebo. Unjani indlela enza ngayo ikhona into ethi kunamakhathakhatha lapha phakathi noma uyabona uthando la ngempela? Hayi kuyabonakala khona kuyabonakala. Kwenzani kani? Hayi akezwa lutho nje. Ngeke futhi uzumtshele lutho. Hawu.
Wazi kahle ukuthi phela lo ntombazane lo waye umakhoto intombazane intombi ayithendena nomfowabo. Angakwazani noba nesibini. Uma uthi akhuluma naye nje akayingeni, akafuni usuke ukulalela ukuthi uthini. Akalaleli umuntu nje. Osengahambisa ngisho so futhi nizohlala ethembeni. Yeyibona nje lo. Okokuqala ngicela ukubuza futhi nami ngokukhula ithoba mama ukuthi yena lo kwi-relationship kubudlelwane bakhe untombazane nalo mfana wokuqala kona wawunjani wawumamkelile noma yayifana inkulumo yakhe ekuthenini ikhaya aphuma kulona linobusabrina so akulula kuwena ukuthi umamukele. Ayi kwangekho ngangamamukelanga. Ngangazange nje ngimamukele waseqaleni. Kodwa labafana bakhumala bamthandana usisi. Angeke ngikutshele nganami ukuthi ngempela kuye kuthiwe yidingako ngizela. Ngoba ngithi ngizocela usizwa ngempela ukuthi angiyazi Impica badala. Eyangempela. Ingqakile. Kambe nibangaki kini luqa? Ubuzela? Ngicela ukuthi senze kanje, asivele senze kanje mbukelo weBlack Life TV. Azizame ukuthola untombazane. Sizwe ngayo ukuze umuntu omdala akhululeke ngoba sifuna ukwazi ukuthi ngempela yini inkinga kasisi. Mina ngifuna ukwazi nje ukuthi kaluqa bangaki ukuze umuntu yabo. Ngedwa qwaba. Hayi umuntu uzofanele abheke kabusha ayikho lento. Manje kusho ukuthi mekubheda lapha phambili ngeke ngisabuya. Ukuthanda kanje umuzi. Awu bakithi. Samsolando sizwe inkinga yakho uthi kephi phinda umuntu oyedwa nje. Uphinda umuntu oyedwa yini ngoba ubhuti abadama naye. Phinda umuntu oyedwa phela lokho. Usuyenza ukuthi be ugly lento uma uyichaze kahle. Waqala wathandana nobhuti wokuqala. Wadlula emhlabeni kodwa bangalungelana ngobhuti omdala into engizwile ukuthi waphinde wathatha omunye umuntu wesifazane wabonkosikazi baba right. Untombazane kusho ukuthi wasala. Angithi umuntu waseyadlula emhlabeni. Nakho ke sekufika ubhuti wesibili. So umuntu wesibili lo sele olandelayo. Shuthu sisi lo uyakholwa ekuthena umuntu akuyena umuntu kaNkulunkulu. Ambukele Black Life simlanda ngifuna uyichaza leyo. Right siphinde sibuyele ke esiqephini sethu sesiqalile sibiza ukuthi isongeso sibonile isigaba sokuqala la sikhulume khona kwacaca ukuthi udaba njengenjwayelo asiliqedi luzoqedi nalilodwa sike silinde ukuthi afike umnikazi wodaba nje umuzwa khohlela inkinga zimbambe phansi kodwa ake ngicela ngibingelele ngapha kwendlovukazi ngizobuye ngiye kuye ngane yakwethu iyangidepressa manje lo sisi wakhula kangaka uxhilekile manje umkhuhlane ncane sisi. Okay. Umkhuhlane. Yebo. Ufika nje la uyayigulela vele. Ngibambile ncane bhuti. Okay, salusuzethula ubaka. Uphindile mzisi eJolvesi kodwa kwamanje ngokuhlala la ngihlala la eMavin. Okay. Okay. Gogo. Uye usisilodwa ukhala ngaye. Yebo yena. Mhlawumbe umbuzo lo yade usibuza yona. Hayi bawe ngani yami phindile kuthi ngani uma ngothi umakoti noma ngizothi. Hayi kanjani manje akayeni makoti. Phindile. Awuyena ngempela umakoti. Hayi. Maze ngithi uyephindile. Ngicela ukubuza ukuthi ngempela lento eyenzakalayo yini ngoba phela wena lakhasi kwazi ukuthi wathandana nalo mfana walekhaya umdala ongasekho emhlabeni. Manje usuphindile futhi manje usuthandana nalo munye olamana naye abashiyelana naye ibele. Ukuthi wakwakuzaphi ngempela lokho ukuthi kwake kwenzeka. Wasekenze ngafika la. Uzophinda ngempela uzomphinda. Uyangibuza noma uyangitshela ma? Ngiyakubuza. Cela ukukunika inhlonipho. Ngiyaphinda. Isizathu lokho yini? Ngiyathanda ma. Khona inkinga? Wakwakuzaphi mntanami lokho ukuthi khona umuntu okathandana nezingane ezilamanayo. Zonkosikazi oyedwa. Ezavunjiswe nesodwa hawo. Wakwakuzaphi mntanami? Ma phela ngiyabathanda kumele ngenze njani? Angithi lo mnye washada ngithi. Waganwa. Sengihlukene naye. Nawo lokho futhi wawunenkinga nami. Mase ngithola lo munye ke sekukhona inkinga ma ufuna ngenze njani? Bungeke usathola abanye. Cha ma befuna ngithathe wena. Cha uthola abanye. Hayi ma ngeke. Bakhona abanye abafana. Oh shuthi nalo munye meba nenkinga mangizothatha lo munye wesithathu. Ngizoqhubeka nje zobaqeda bonke. Ufuna ngenze njani? Hayi bokusho ukuthi kufanele uyenze leyo nto. Uneqholo lokuyenza leyo nto. Ngazi ufuna ngenze njani ke ma? Ngazi nawe ngibuza kanjani? Phindile kanje sis. Ngokukhulu ithoba sisiwami ngicela ukubuza mina. Ukuthi lo oqala nahlukaniswa yini umfana wakhona kaKhumalo? Oh wathola omunye umuntu noma wakhe wevele engathandi isithandana. Wathola omunye ugeli. Oh Lo akwazi ukuthi amlobole.
Oh. mina shuthi kwaba khona lezo yihibani uma wakhe wevele engafuni mina ngibe naye. Oh, so kusho ukuthi wena nje ngokukhulu ngizothini ukukhulu kwani? Okay, ake ngithi ngokwakho ukubona. Ubona ukuthi ubudlelwane bakho nobhuti omdala baphela ngenxa kamama ukuthi engakufuni. Yebo kanjalo. Ngaphandle kokuthi uthola umuntu ngoba nakho wena ungadingakali kaKhumalo. Naye bengangidinga umama. Okay. Kodwa nje bona nje hayi abantu abathandekayo. Bani? Obhuti bakho mama. How? Mana wesisa awungichaze mhlawumbe yimi ongayibambi kahle. Ngesikhathi ufika nobhuti oqala ngiyazizwa into zokuthi ugogo wayevele engakufuni ekuchitha. Wagcina uphumile washada umuntu. Wamthanda ngempela ubhuti lo omunye umdala? Yebo bhuti ngangimthanda. Shosho. Yebo ngangimthanda inkinga kwakuma wakhe. Angithi umuntu uma umthanda gaselo uyavika into engaba yihlaza ngathi unazama egama lakhe. Just imagine ubhuti sewaba wendela kweliphakade wadlula emhlabeni. Sekuyavela ethi wakwaseyalaya usibanibani wasilethele iwengu la ekhaya. Sengasuthi yena wayehamba ebutha zonke izinto zezwe lezi. Nalokho nje akukuthinti nje akuphazamisa. Zobaqeda bonke bhuti. Hawu. Yekenzani le? Ufuna uzitshela even ifamily yakho ma ngizobonke nje. Njengoba u4 nje. Manje lo wesibili nawe uyamthanda Kakhulu. Hey. manje athina ama plans nawo umisela ukuthi uphinde mengase kuthiwa ufisa ukuthi ube umakoti uganele khona kaKhumalo ungakuvuma konke lokho. Ngingavuma cause kwalo qala ngangimthanda. Inkinga ngawuyena nje umamezala ngoba ayisho ngabe uthi unenkinga nami nje. Mana gogo mhlawumbe iyadinga lento okumtshele usisi lo ukuthi yini le eyenza ukuthi ungamphasisi njengomakoti wakho kwayiseqaleni. Kwakuyini mhlawumbe uphindelene ngiyazi thina usijwayelile. Njengoba ngisho ke mntanami sengibatshelile ke njengoba ngizobika la. Batshelile ukuthi ngisho sontweni uma wakho uyabikwa nje ukuthi umama ongayiphethe kahle sontweni. Uphatha amakhathakhathana. Manje mase ngikubona wena nake ususenganini yami kwasiqaleni. Ngabe ngaba nalolu valo ukuthi cha yikho into ezolunga la. Ayikho into ezolunga. Ngekho ke imntana amashade omunye untombazana unkosikazi. Bashada nonkosikazi. Kwaba ukona ukuthi uNkulunkulu yamthatha ke mntanami. Sengiyakubona futhi uqiqiqi wena usukulene enye futhi ingane yami. Kanti ngempela kwenzakalani ngempela ngawe ntombazana. Ngiyamthanda lo ngithandana naye manje nalo ngangimthanda. Yabo kwamakhathakhatha ma into ozoyizwa ngabantu angeke izikusendawo. Onako kwakho. Akwazi ufake lutho. Ma lutho. Uma wami nje akaza khulume ngale yonto. Indaba zemakhathakhatha nani akaze nje uma ngikumuza ushe ekhuluma ekhaya. Ngiyaqala nje ukuzwa ngoma kade wena noma engithuke egcikeni bangithuke ngalokho. Kodwa nje indaba yamakhathakhatha ma hayi ngeke. Wephindile noma naxabane naza nathukani ngiyaxolisa King. Nanixabane nize nithukani exchange ama. Wexe egcekeni sisi. Mukhona egcekeni uze kulomdala. Yebo. Mina into engiyisolayo la King ukuthi uphindile ubhuti wesibili akamthandi. Yeah. Umthandi angry. Ekulahlekele ngokubuka kwami ngingaba wrong phindile. Angisho ukuthi lokho kusho I stand to be corrected. Kodwa indaba ngikusho lokho indlela ay expressa ngayo kwamanje yabona ukuthi yonke lento ayiphumi akanalo uthanda lokho nje kuyena. Ngiyamthanda. Hey muthanda umuntu ongeke usho kanjalo kube ngathi nje useringini ufuna ukuphantsa umuntu ngesibhayela. Sangazi noma ungakwazi ukubona mina mangithanda lo wakwami. Ngisho ngilikhipha egama ngiyakuthanda. Yabona ngikhohle ukuthi ngiyijongo. Iba soft lento le. Manje wena wakho unesiqi ngiyamthanda. Like udedela manje phe kwenhliziyo. Uyamthanda like serious awusitshela iqiniso. Ngiyamthanda. Ukuthi sengidlule enkingeni eziningi kakhulu kalo mama lona. Ziningi inkinga engidlule kuzona yikona mangisho akubi soft kuba soft mangitshela yena umuntu wami ukuthi ngiyamthanda. Phambi kwami ikona ngisho ukuthi nje ngiyamthanda ngoba ngiyamthanda. Yes, ngiyamthanda. Uma sawazomdescribe njengomuntu ofuna oyimpi nje manibhekana naye. Ngisho ukhuluma igama lo othanda uyagaxa nje uvela ukuthi ngiyakuthanda. Ngenxa ukuthi ukhuluma noma Sina ubuye utreat ngenye indlela nje ngangam understand nami uma ukuthi why.
ngoba ngaze ngamphoxa. Kodwa sibuyeleni kuwena sithandwa sami mawami. Ngibona ukuthi ngokwami ukubona kulento ofisa sikusize ngayo thina kwa Black Life. Usisi ubhuti lokuqala wayemthanda. Wamphulu inhliziyo ukuthi agcine engaze angaphelele ekhaya ngenxa ukuthi wena umthandi. So lento ngokubuka kwami namanje ngiyasho. Yamenza ukuthi abe neanger into a point ukuthi aphinda jump to the next guy. And uyazi leyo nto izokuhlukumeza. Akekho uma ngicabanga ukuthi angajabula kukhona umuntu olebelala nezingane zakhe nzandawonye. Ukube sisi usakhona ubhuti omdala ngabe wena uyathandana nobhuti omncane? Ukuba uma besalwisana nami besothandana. Yabona-ke. Yebi yababa. Ngisho. Hawu yebi yababa. Usisi ulwa nomama. Yeah. And uma ngiyalizwa ipoint lakhe kodwa futhi angilizwa ngiyaxolisa mawami. Lelo ukuthi uzongamthanda umuntu ngoba uzwa kuthiwa uma wakhe. Akayena nje uma wakhe. Why ufuna thwala izona? And ubhuti omdala mayichuzela usisi ngoba wamthanda. Angithi njengoba nawo ubaba kaBhuti ayichuzela wena noma wawukhetheliwe ma? Wabone nawe angithi uyakwazi ukuba umuntu wesifazane usamusha ube nemuzwa yomuntu wesilisa ukuthi kufila kanjani. Imagine ngaleso sikhathi uthanda ubaba oyingane zakho kube khona umuntu othi akakuthandi ngoba mhlawumbe wena ashisi inoma yini futhi engahlangene nawe ehlangene mhlawumbe nomndeni wakho. Yabo uthi ngayinkinga leyo nto. Ngaba inkinga wena. Ngicabanga ukuthi ukulimala kwasisi kwaqala lapho uma wenza iphutha King. As much as abantu besifazane uma umzali kakhulu ingane yakho ifunela into engcono uhlezi uzwe kodwa sigade leyo ukuthi sikhethele ingane zethu ekuthenini ifanele zibe kephi ngasikhatsini Zithande banini izenzeni ya understand ngoba manje kahle kahle wena usuku usuzonela ungaqondile like nje beqhubeka usisime ngase kuthi uyatesta manje unesifo uyabona usuzoqeda wonke umndeni nje sombamba ngani thina la sizomisa kephi ikephi la kuboshwa khona ukuthi umuntu siyambopha ngoba uthanda ingane zandawonye ayikho icase enjalo selale kabili ekhaya lodwa kuyinyanga yamalungelo nje kodwa still asikwazi ukuthi ayakaveli into kanjalo ngathi uyakhuluma uthini phinde kube nginaso bengizobabhubhisa bonke abafana bakhe ngibona ukuthi ubezosala nani yeah unaso sefu ukube mina nginaso uyafisa engawo naso lezo zisebe Ingane zami. ingane zakhe ayibo leyo nto kanti futhi enye into ungayinaki ayizoyiphelela mhlawumbe angagani ngisho ngoba mhlawumbe bebengadalelwe nokwakudelelana ukuthi nje wena fanele uvele ungayibuki. Ngiyacabanga zonke umzali King uyathi mebuka ingane yakhe omfana athi ngathi angayitholela intombi nje yavela afike nenye intombi uvela ubona kahle ukuthi ayibo into engizoyithini la kodwa ukuze ube safe as umzali vele uyidistance uphume ukhumbule ukuthi nawe awuyikhethelanga nawe awukhethelwanga nawe ukwabamncane kube mekuwena lo muzokuzizwa kanjani ngaleso odlula kusona nanokuthi lento yokuthanda noma ukuthandwa iyadinga ukuthi abantu ababili bacabangelane ekhona engekho because into engiyibukayo mina it like into yothanda vele ibe temporary kubantu kube yinto yokuthi masihlangane manje sathandana after that sekuphelile akusekho ukuthi mhlawumbe let's say mina nawe sinabatwana njengoba sinabatwana nje mhla kuthiwa khona ukuqhakeka phakathi kwethu sengikhohle ukuthi wakwaletha abatwana egcekeni lasekhaya isithunzi sokuthi ngikuhloniphe ukuthi asisathandana kodwa kusafanele uqhubeke ngikuhloniphele ukuthi ungumama wabatwana so that is why nangapha kusisi nogogo ngifisa ukuthi niyibuke lento njengembokodo ukuthi njengoba ningabantu besifazana nimbokodo nobabili niyadinga ukuthi nicabange le future gogo njengoba ekhuluma nje ukhuluma ngabatwana bakho ukuthi kube benazo izifo ezinye bezobathelela ngoba wona wamphatha kabi uyayibuka le nto uthi creator in even if ungathiwa ke siyavuma ukuthi siyaphatha phatha awucabanga njengoba ephakathi egcekeni nje ngeke niqoba ngoshef nonke okwangampela yabo manje ke ilento engisho ukuthi ke zamani ingane zawo njengoba eshilo uQueen angeke sidlale ngani la siyaxoxa sizozwa ngomphakathi uma uphawula ama comment uthini but ikhambi la lento alikho kahle ngoba akukho la kuvulwa khona ecathiwa nange sethanda abafana endaweni eyodwa angeke azaboshwa usisi uzolebe baqoqodile nje ngaphandle mawukuthi ubathelela ngesifo ngokwenhloso ezazi ukuthi unjani ngoba efuna ukuba destroy so destroy umunye umuntu ke vela akuvelekile and sesimna ngiyafisa engayakhiphela mntakamama ukwazi ukuphila iqiniso ku just imagine lo muntu ohleli naye because ucacile umthando pheka ngaye senabatwana aba5 kwenzeke nje umithi labo bodwa labazalelwa phekwani kwamaqhubu
Because abantwana badeserve ukuzalela othandweni right. Baba sothandweni. Abakho bazalela phekwana. Ngiyakuzwa. Upheya ngayo omunye, ungasho wesibili, owesithathu. Yabo yonke amagama amaqhubu. Ya izinto ayisho kodwa khona kodwa. Kodwa uma akekho right hayingeke. Kodwa ke mina ngicela ukuphi advice yamahhala. Yeah. Ngiyazi ukuthi udiniwe uhlukumezekile ngesenzo sikama esayenzeka kulo ubhuti oqala ngifuna ukufaka kakhulu wesibili uma ngiyabona ukuthi naye nje bethe akafuna into ehlangene namakhamera ugaxele vele into enangahlangene naye. Kodwa engifuna ukuthi usisilaphe ngik-advise kukona waste isikhathi sakho iminyaka iyahamba isikhathi asiphindele emuva. Ubhizi udlisa abafana ongabadingi ikhekhe lakho la ngempela kanti linani lelikhekhe selibolile yini Noju. angeke akona uju phela ngoba uwena odlekayo njengamanje ngabe uthola indoda yakho yangampela ezokuthanda uze ukuthi kumnandi kanjani kube yiqueen you understand uphathwe kahle umuntu wakho usport yabo nje umosha isikhathi for izinto engabaleki ayibalekile kahle lento yenzayo ayike wena ugainani out of this ukuzwisa uma ubhlungu wena kwenzakalani kuwena uyothi ufica umakoti wakho umkhonyana wakho askisi ngoba uzobe sekunjani ngoba phela nawe usazoba nabantu abazokuthanda umncane umuhle impilo ofana ngabe yaqhubeka uyasebenza usebenze uyinakekele nje mfethu uyazi ukuthi i-camera right kanjani ngoba iyakwazi ukuthi iyele iyayazi address so wena manje ufuna ukuthatha yonke into ezandleni zakho umosha isikhathi sakho ulebe ubhizi nje wehlisa iphenti for ukulwa noma engekho uma ilike iphenti ihlela la ihlala khona alinwebeki inhlobo lenza ilutho yabo lo up and down uthi uyapheya akusebenzi ngiyakusiza mina okusa elgabi uzosuqamba nje ube na photo zobe usunenkinga quit sis ayikho lento ehlala lapha usulebe uJudy Stone neStone usuxayekile uhlanganisa ayikho hamba ecabanga lento nje ekhaya ube relax wonke lamagama asho wasebenzisa yeke sandwa sami umuhle nje hayi khona ugayo uzokuthanda uthandwa ngisho noma wakhona ube umakoti uthenga iphini ube muhle mawukuthi wawudalelwe kwawona lowo mshado kodwa akuningi ongakwenza sithandwa sami ngilokuthi ulwa nomuntu omdala usekhulile uma ngenzeka noma yini wena ubhizi ulala nezingane zakhe hayi ngeke tsho mama bayeke kakhumalo manje akasekho futhi nalomfana mfethu omlwelayo ngiyambathe kungcono usozwiswa kayena kubhlungu athi yabo wangishiya next simkhombisa uthi yangiba sayitsheni gumede next usiduma yabona but nala ugogo siyacela gogo njengomuntu osumdala sesikhathi sokuthi uhlanganisa umphakathi manje ungawuhlukanisi izinto eziyinsolo ozwa bethi ziyeka ngempela ngoba leyo kuzwa kuthiwa uma wakhe yaphathaphatha engakaza akuthakathi isuke ibe wrong ngoba ekugcineni abantu bayafa bebanga into engaqinisekisiwe ku right izinto ube nesiqiniseko sawo ukhuluma ukuthi umuntu umbona egibela imfene wambamba egcekeni kwakhe ebusuku endiza ngomshanyelo ke bonke hayi magic ekalo but uma ukuthi awukwazi uyazi lento uyibona cha yiyeko salwazi sami ngoba izobulwalisa abantu yofaka ingane zakhe engcupheni efake yona engcupheni kakhulu hayi Kasal hayi ngicabanga ukuthi usisi uzwile ephindile kufikile kuwena yebo ngifuna ukukhumbula into ezithathu umuhle umncane hayi ngeke uNkulunkulu sakuningaba akubekele kona emhlabeni yes yebo ngizwile ngiyakucela bandla uma nje usungaze ubange nomama buku uma usekhula kanjani because ubanga noma phela ubangisho naloya mfana so ngiyacela sithandwa sami ngicabanga ukuthi oqopheshe bayadingakala kusisi kakhulu abatholwe unemevuma nje uvuma nje uyavuma ngoba uyawezwa amazi ukuthi anobuhlakani kodwa mhlawumbe yena enhlizweni yakhe usa angry futhi at the same time still angry at uma indlela okwenzeka ngayo mina mawami ngithi kanje kuhle kakhulu okwenza ukuthanda izingane zakho kodwa bayeke ukubakhulisa indlela bakhulisa ngayo bafundise ngendlela eright ukuthi bebedala bakwazi ukuyiphila leyo mpilo noma ungasekho hayi kodwa uthi bacontrol wena bayiphile kanjani siyabonga ngiyabonga nabantu abangibonge kakhulu nami ngiyabonga sithando asibonga ke ngane zakwethu ukuthi nihlalile nathi nalalela nalandela ngiyathemba ukuthi nani dosinikeza ama advice athe ukuphusa lapha e-comment section ngoba ngaphandle kwenu cha asiye singayindalo lo hlelo silakhela ukuthi wonke umuntu aphawule siqede nya lento yesongeso kunjalo nje bese shila uKing Sichaka mina umlangeni Magasela nginithanda ibhadi bafowethu ngothanzo laka love out Black Life Traditional Pharmacy izimpande zama-Afrika
Sikulethela konke ongakudinga. Sisebenzisa imvelo ukulapha, sididiyele izimpande, kwahlanganiswa ongoti abahamba phambili kwezokulapha ngesintu. Senzela wena. Sikhona isikhafula sokubuyisa isithandwa sakho, ukuthola umsebenzi, ubuyisa umuntu wakini owaduka. Sikhona nezwasho. Sikhona iswasho sokugeza isichitho, ube nogazi, uthandeke ebantwini, ukususa amathunzi amnyama, nokuvula izinto zakho ziqale phansi abantu bakuthande. Siyabasiza nomama uma unenkinga umhlume, ama-ulcer, i-cancer, i-BP, ushukela, ama-fibros, uvule nesibeletho ukuzothola abantwana. Siyabasiza nosisi ukukhuphula isitofu usibeke ku-6, indoda ikuthande kakhulu izikuphi imali. Nobaba sebasiza ukuqinisa idonkipiri, umthetho uqine endlini, wenza umuntu wakhe athande wena wedwa, alangazelele wena wedwa futhi uphinde uvikele umkakho. Woza kithi epharmacy, eBlack Life Traditional Pharmacy. It's the Black Life TV.